Ngikusho lokhu ngoba ngenye imini kwaye kwenzeka emzini waseKuphakameni. Kwakhona inkosazana eyayithandwa kakhulu uLangophuma Sibonda. Kwakuye kuthi uma kuphuma imigidi ithwala isigubhu bese isishaya. Yayisishaya lesi sigubhu bantwana benkosi siye kosabela endlini emhlophe. Izwe inkosi ihleli khona isigubhu sikhala intombi sisemgidini. Kwenzeka ngenye imini yazuzwa isono lenkosazana. Yayisithi ngiyashiya ngisazoke ngihambe mhlawumbe ke ngiye naseThekwini ke ngiyohlala khona. Yayisibatshela abambalwa yasibonakala ingasekho. Kwathi ngelinye ilanga kuyimgidi ithi inkosi ilalele isendlini yayo yasizwa isigubhu ukukhala kwaso ukuthi asisakhali ngaleya ndlela leyayana eyazi isikhala ngayo. Nombani bantwana benkosi unanto aphiwe yona uNkulunkulu ithalente lakhe ayibonge inkosi. Ithi inkosi aningibizele oanti, ningibizele intombi, ningibizele nabakhokheli. Yasibuza yathi uphi usibani bani? Ngivela ukulisha igama lakhe. Base bethi Nkosi yamakhosi akasekho emzini waseKuphakameni. Hawu uphi na? Uhambile. Uthe useyahluleka ukukholwa. Wasehamba ebhekaphi? Ubheke ngapha nje ngaseThekwini. Wathi pho beningangitsheli ngani sonke lesikhathi? Kuze konakala umsebenzi wami. Wathi-ke hambani nimfune nize nimthole. Ngiyamdinga, ngimfune zina. Kwaphunywa kwahamba kwayiwa eThekwini yayofunwa le nkosazane, yafunwa yaze yatholakala, yabuya nayo. Bathi uma sebefikile nayo base beyithula enkosini ukuthi sesibuye nayo nkosi yamakhosi. Yathi mise nibahlambulule bamhlambulule, nimtshele ukuthi kusasa ngimfuna emgidini. Abhekanga isono sakhe, abhekanga uNkulunkulu wakhumbula umsebenzi wakhe awukhathalele nawo namhlanje njengoba sihlangene kwakuyini ukukhathalela umsebenzi nekusasa laleli bandla. Ayibonge inkosi. Wathi uma isiphumile imigidi ngakusasa yasithwala le nkosazana isigubhu yasisishaya kuthiwa kwathi kubonakale yayisiqhamuka iphethe isambrela sayo kwabekwa itafula yayisihlala kuso yasisishaya itafula ihambisana nalesa sigubhu. Ayibonge inkosi. Kodwa thina abantu bomhlaba mhlawumbe sasomlahla lo mntwana sithi asafanele ukuhlanganyela nabayingcwele. Ngakho bantwana benkosi asibozama ukuthi sibahlangabeze nababuthaka nabahlulekayo nabanjani, singabalahli singabajuqula. Ayibonge inkosi.